I-Santaco inhlangano yamatekisi esebenza ngomphakathi kodwa engenandaba nomphakathi enendaba nemali yomphakathi not umphakathi kusho abantu. Kuthiwa iGillies Mange i-ANC ye-East London ihamba ingena door to door ithembisa abantu umshado. Kanti i-MLS Roof Sheets eMaritzburg isalokhu iqhubeke njalo nokuba undabuze kwayo ekudayiseni ikhwalithi yezinto zokwakha. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. I-Santaco inhlangano yamatekisi esebenza ngomphakathi kodwa engenandaba nomphakathi enendaba nemali yomphakathi not umphakathi kusho abantu. Lokhu kwenzeke emva kokusabalala kwevideo lapho umengameli we-Santaco ubani nje igama lelo yababa? Igama lakho bani? Abner Tsebe. Sixolise. Ebheda izolo uthi i-Santaco iyaziqhelelanisa nematch yomhla ka-30 kuJune. Lenkosi Malanga iqhube yathi babize ngisho uhlokomela ukuthi ufike uzoqapha isimo ngomhla ka-30 yazi ngayisho lento ngisayisho futhi namanje. Akekho umuntu oyingozi njengomuntu ocabanga ngesisu. Ngisho ningazwana isikhathi iminyaka emingaki, ngisho ningandawonye kangaka, ngisho ningazalana uma ecabanga ngesisu one day uyokuhlinzela ezibeni akhohlwe ukuthi senihamba ibanga elingakanani naye. Ngoba umuntu ocabanga ngesisu uma kufika imali phambi kwakhe uyakukhohlwa wena. Ukhohlwa yonke into. Yingakho ngisho abantu abathwele uthola ukuthi umuntu uthwele ngengane yakhe ubulale noma umzali noma yini ingoba ucabanga ngesisu akacabangi ngengqondo. Uyingozi umuntu ocabanga ngesisu. Yabona iSantaco ukuveza kube sobala ukuthi usebenza ngomphakathi kodwa unandaba nomphakathi. Unendaba nemali eqhamuka emphakathini kuphela. Clearly uSantaco awuthinteka uaffecteki kule nto yama illegal foreigners adayisa idakamizwa izingane zethu ziphenduka amaphara ziphenduka izinhlanga izingane ziphila igqoke oplastic abamnyama zihambe ziginqa imigqomo kaDoda kanandaba nalo. uSantaco kushuthi zonke lezi inkinga zeziphaza ezigcwele yonke le ndawo lena ezidayisela nezingane zethu ama chips zibuye ezibhedlela ezinye ziluza imphefumulo yazo. uSantaco awuthinteki as long as kukhona imali njena wona uright. Santaco Sixolise nantu ndaba. I think it was all over social media, the attitude of our drivers regarding the march and march. I think everyone has seen that. There was a pushback from our drivers to say they are not part of this. They would want business to continue as usual. Now we are bringing out an official statement from the Santaco office. This is the only mouthpiece of the taxi industry. Anyone can say anything anywhere. It's not us. Here we are as a recognized body that represents this industry. So we can assure you that yes, our members and our drivers, they want to work. So we are officially saying it's business as usual. Kuthiwa i-ANC Gillies Manga e-East London njengoba ikhankasela ukuvota kuthiwa ingena door to door ithembisa abantu umshado. Nansi impica abadala yanamhlanje. Nanso ke ANC. Nanso i-ANC kuthiwa ithembisa abantu ngemishado ngapha kutholo. Kodwa ingena umzulu nomzithembisa abantu ngemishado. I-MLS Roof Sheets eMaritzburg isalokhu iqhubeke njalo nokuba undabuze kwayo ekudayiseni ikhwalithi yezinto zokwakha. I-MLS isitolo esiseMaritzburg ku-East Street esidayisa izinto zokwakha kodwa esispecialize ngama-roof sheets. Sine-corrugated yona i-available with any size up to 13.5 meters. Sibe ne-IBR nayo futhi i-available with any size. Siphinde futhi sibe ne-flexi tie yona ino size abo-4. Siphinde futhi sibe nama-roof screws asebenza kothayela abathile.
ML Roof Sheets ziningi kakhulu izinto zokwakha esizidayisayo kodwa ungekhohlwa sispecialize kakhulu ngama roof sheets ngokuhlukahlukana kwawo. Sitholakala ku147 East Street opposite with Engine Garage. MLS Roof Sheets singochwepheshe ekudileni nezinto zokwakha. Xhumana nathi kulezi inombolo ezingezansi